Ndlovu angoshabela yona nyele yona yiyo nje ngokuphatha nje yona uthi khona indawo la kwelizayo khona into kwelizayo uyamangaza umuntu ukuthi mhlatshele la kushaya izandla abebopha izandla eboshwe amadimoni hayi sekumnandi kunje ube khona isikhono nje somuntu esingathi nyaka kanti buyaphi la uyezulwini la ekhaya azoyibona futhi ungayithathi le nkonzo uyifanise nezinye iy'nkonzo ayikhona eyodwa efana nale yethu siyabonga ngane ngiyabonga nawe wawunathi kosa lo waziwe siyinto enkulu lo wazila kuseyithende lodwa sashumana kukhona ithende lodwa likabaza sashumana mzalwane namanye sekhona sehlukene ngezona asinangana asinanaka uNkulunkulu swethu ngiyabingelana kanonke kakhulu umfana wami mengabe umfana wami amadoda amakhulu amahle
afake uthayime nje. Hayi angisebahle ngathi ngawuthatha izithombe. Ngoba ngehlukene nani manje? Uyahlukana la ekhaya. Hayi mina ngisenza ukushumayela, sengizoluleka. Ngizothi ukululeka bayemanzini baphume emanzini. Ningamalimazi-ke ngoba iphuma into ngelanga yonke. Obenona usazethe ukunqapha umthetho akunqashe. Umtshele kahle uzwanqapha khona manje uthi uphuma emanzini suka uzomusa isona. Hayi ngoba inkulumo yakhe imbi. Ngiyaqhatha ngiqalile njalo ngiyakhuluma. Amen. Masayizingane abayazi lutho ukhona umfundisi funeka abanabukelise umama abanabukelise amabhinqise nabanemleze emide ayifinyeze ngoba inkonzo bahlukana nasona. La umama naye ngiyamluleka ngabo ngithola abantu aba-right abakwazi ukuyihlambulula. Unkosikazi kamfundisi lo umuntu lo uyaquluka naye njengobani manje pho ulwelani naye futhi enkonzweni yamankosikazi uyanaba thwi akasakwazi kwethu uyamnyathela-ke yenaba finyela. Hayi umama mayishumela uvela khona phezu kwekhanda lami abo nomoya omubi kangaka. Hayi akekho umuntu iy'kathu lezingakhwela phezu kwekhanda lakhe. Yaluleka phela manje. Athatha imoto ngale ngachitha isikhathi. Ngine umuntu ofunda kahle impela ozomsiza nje athi 111. Hayi umuntu ozokhu hayi loyo ngisize ngozongisiza. Amen. Hayi namzukulu bami ngiyababona nabo abakhona. Bayanyazi kusukela phansi ekhaya. Asenziwe into lapha ekhaya. Uthi ngoba ingane yakhe ayikholwa isifaka yonke into kunuka ugwebe kunuka utshwala kunuka ekhaya kwakho. Ngizothini ngoba bakhona uwe mubi. Kena endlini namuthe lento ubeke lapho ufaka uphalafini. Ungasakhuluma into eningi. Amabhuluko namantombazane aqoqonga wabeke inqobo ufaka uphalafini. Ufala umlomo wena. Abantu kuyithanda lapha phalafini. Owami umusi. Akho ntombazane ihamba namabhuluko ekhaya lami. Amabhuluko njalo adabukile emadolweni. Adabukile emathandeni. Athi wozani bafundi bafana ningilandele. Awu madoda siyabonga. Niphathe kahle-ke nami umfundisi. Umuntu umfundisi naye uzothukuthela kabi, akhulume kabi nawe. Akuyena okhuluma kabi nawe. uNkulunkulu uthe awukhulume kabi ngodlamini. Umbona udlamini lo ukuthi uma ukhuluma naye kabi wenze njani. Uyayizwa le ndaba? Nawe nekaNkulunkulu basanokuhlokoloza kahle. Abahlokoloza bazobuza ukuthi umiphi. Kuyazwakala no? Inkonzo lebazalwane. Thatha namabhayibheli. Angifuni yonakala inkonzo yesizwe. Bese kuthiwa yona umkhulu. Ngimthanda ngomkhulu mpela omdala ohlukene nani kodwa. Wehlukana phansi uyadla amakhosikazi madoda. Ngiyawenza amakhosikazi. Wewe. Vala umlomo wena. Ungahlupheki ungamshaya. Luka akashaya nje umbazi la. Akenza njani? Kodwa bona ababuyeki lokho bakudalelwe babengasabele zifutha kuzukulu. Funda lena incwadi amaHebrew 13 verse 17. Engifuna ukusheshisa. Wazi, bane.
ngumswidla hayi kwe hayi lele ngifuna le Bible elidala liphi ukhona ophethe alingamazi lelo alilolithi ukwe hawu aliqonda nje ngqo lithi yeka good Lord when I die good Lord when I die good Lord when I futhi ngithi mina izinto ngempela kanti liyakhandelwa liyahlobisa wena ngolifakileyo musulimala uthi omkhulu uthe hamba kahle nje kumfundisi nibonisane nibonakusela khona futhi ngeke ngisho ukuthi likhiphe uzothi awuthandaze lubone ngoba ngeke ngakhuleka ngubulu lapha inkosikazi inkosikazi ikhula inkosi ethi baba Ndlovu ushumayela lento ebuseni ngithe ngiyavuka la khumala ngafika hleli lapha lo liphumela lo iyasindisa inkosi yesithi laphumela hlala lapha asayifuni izinto ezifana nezabantu cha sayifuni izinto ezifana nezabantu thina sinento yethu eyodwa engafani umbona ngalokho umzalwane ongeyiyo abahluphi bavela bathi hayi nangithume abazukulu bami ngaphuthumeleni lapha esikolweni khona abazalwane abazofika lapha phuthumeleni niyobona sebefikile ngejima abafana insizwe empilo abafana uyafika lo muntu hawu mkhulu abekho ukuthi hayi laba bafaka amacici ungakhulumi ngecicile umuntu wena hayi mina wena mani angizwe futhi ukuthi umuntu akhipha icici kabi cha moya wengane uzolikhipha mawukhona wona namacici akuhlalela sibone ukuthi uzothetha yini amaviki amabili usafaka icici kungekho umuntu othi elikhiphe funda incwadi yamaHebheru isahluko eseshumi nantathu ivesi verse 17 yeah lalelani abaniholayo nangumfundisi uyanihola menzeni njani lalelani abaniholayo nibalalele abaniholayo ngiyakha manje ngiyabetha nangumfundisi kamfundisi uyanihola mlaleleni uma kukhona into ongayiboni naye zihlambulule kuye hayi komunye siyabona hlambulule kuye uthi mama hayi angiboni ngathi uthene uthi wangiyathela ucicane ubuhlungu mama athathe lo awuphulula ucicane ubona sifuna ubumnandi bodwa manje asafuna umuntu opheka ukhwayi noshela abafazi la lokho ezohlambuluka umfundisi hayi nginenga lokho sokuthi ngiyoqonda hambe ngoba ngeke ulobuhle funda nibathobele samfaka inkonzo manje yokuthobelana nibathobele noma sekomentini niyeke lokhu ukuthi njalo ekomentini khona akafuneki uJudas Iscariot ikomenti siphele yaqeda ukubeka into ezokwenziwa asukuma uJudas sheme angiboni kahle mfundisi
wedwa abantu bonke sebekho hayi shemen hayi angibone kahle mfo baze babone noma ungena lapha emnyango awu angeni inkathalo nasemakhosikazini sokwenzela umama mfundisi wathi ke amen mama shemen mama angibone lapha nalapha mama lapha ufuna ukumosha ibandla bonke laba abantu baphumelele uwe wedwa. Oh, ethi sivuke abantu bonke elungile. Musulomo uyikhwaya ke, uyikhwaya. Sheshisa kwani. Ngokuba balinda imphefumulo yenu. Balinde, yabona nje manje umfundisi angeka la uyahlupheka umboni wena. Uyagida uyahlupheka kodwa ngaphakathi ekhithweni. Ngokulinda imphefumulo yenu. Ukuthi ngathi laba baphendukile nakho yakadawu. Sebebuyela etshwaleni no. Siyabona nemphefumulo emibili esitholile. Awu4 usengophenduka abaningi la lento nizayifuna uyophumela phezulu. Ngiyabona izibusiso zelabantwana. Funda njengabasakulandiswa ngayo ya ukuze bakwenze lokhu ngokujabula. Yebo qhubeka. Bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Verse 17. Lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabasakulandiswa ngayo yebo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula. Lalelani abafundisi benu ngokunani bashumayela. Lalelani abafundisi benu. Funda qedela bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Isaiah 46 ngiyagijima sekushukela imvuselelo ishumela ebusuku yakhupha amatshe. Yazwana awulala nqunu futhi wena ulala nqunu ingilozi zibaleka zonke eshiwe kuyashisa hawu isiphumbuluzo emphethe hawu uyazulwini kanjani lo muntu sithi ingilozi besithi siyambusisa unqunu ziphenduke zonke iwela ezulwini. Ngoba manje akazwakile akazi baningi abalala nqunu nawulala nqunu ufile ingilozi zifika mihla zibuyele emuva kuyashisa bazalwane hayi zikhona inqubo zokulala ezinkancanyana ephephezelayo mala kahle ngazo ngoba uzofa siyafika sezobheka ufile zifuna ugodo sibaleke futhi nathi siyophumula ngoba ngeke sithathe ugodo ya konkamiyalinyana kwangene indlovu konkamya zongene indlovu zidla amaphethe zaze zafika kwamzalwane olala nqunu zathatha amathanga wathi umuntu uyabheka wabona umboko usungaphakathi waphuma nqunu aqonde esalikazini esilala nqunu wabe wakhama isivalo wangena ngaphakathi saphuma isalukwazi siqoshwa umuntu onqunu. Bebonke abantu bakhanyima phela abantu bayalande abantu bayafika babona isalukwazi ngekhehla zizamuntu nabo baphenduka zasha ngejumayo wasopha bathi iphathi ngekayipha zaya waze wathamba intombazane eyabetha eyafaka amatshe elokuzwe legogogo indlovu iqoshwa amatshe kuhlokhohlo bese zihamba futhi-ke awuyinikele phela awuyinikele kanti ngifuna ukuthi noma uyingane kamfundisi noma uyingane kamvangeli noma uyingane kabani mangekholwa asizumncenga lokho kholwa
Funda 46 uIsaya. Yeah. Upheli uyaguqa 4 isahluko 46 verse 4. Shona. Verse 4. Hayi namhlanje ngishumayela kakhulu shumanisa. Verse 4. Noze niguge. Wena ninazalukwazi ningabaleke la kuthola kwazalwa. Noze nenza njani? Ninjani izokhuluma lento. Noze niguge. Sihleli madoda iminyaka engakanani sihleli siyaguga manje. Noze asindawo. Noze niguge ezalukwazi namakhehla. Noze niguge ngiguye. Yebo, noze nibe yizimpuka. Akhona kakhulu inkulumo yona. Shona. Noze niguge. Hlalani bagogo. Niyeke lokhu ufika abazukulu bemangale wami uyobeletha ingane ebothwe intambo la yabothwa konke inqotho zembuzi ezifileyo ingane yentombazane yakhe eganile into ozomthathela noma lezi intambo uqala nawufuna le ngane ihlalele lezi intambo nanquma lezi intambo ngaphathela ndodakazi yakho kodwa nayiza nalezi intambo hamba uyofuna izalukazi intambo ngiyayizwa lento engiyikhulumayo angizothi uthi akumbambile umntwana nomntwana uney'phansi nakho konke unuka yonke into hayi funda noze niguge ngiguye awusuka ngiguye yebo noze nibe yizimpuka ngiyakunithwala njengoba sesiyizimpu sithwele thula kubazalwane sinjani sithwele funda ngikwenzile lokhu futhi ngiyakunitshatha yebo ngiyakunithwala nginikhulule ngisizizalukwazi ngisiza zona ngoba lezi ingane zabazukulu nakho omunye ukhona kahle awiswa abazukulu akhona kahle omunye awiswa indodakazi yakhe yokuqala ayenzela amasiko athi ngoba inkosazana kuningi ukuwisa abantu bekholo siyazwana na asenzi thina asenzi mbono asenzi yonke lento funda hayi kuyo impeleko kuyokhuthula ingane ningahlangani nalabo bantu bame bodwa ngoba bazibenzani bafuna ukuyodla inyama lapha yamadimoni funda ndiyakungifanisa qhubeka ningilinganise nobani kodwa sikamfanisa ngomani sesikhukekile usasiqinile manje simfanise nobani kodwa ndiyomfanisa nobani ninazalukwazi nginibeka ndizibengaka sebafa bonke abantu bakini kwasala wena khona ukhipha kweshumi ngabe khona isalukwazi esiwutsotsi la esingakhipha kweshumi kukhishwa nzalukwazi okweshumi kaNkulunkulu ube umuntu ophayo isandla sakho siphe uNkulunkulu uzokuyisa mawukhipha kweshumi uNkulunkulu uzokuyisa nani niphume emanzini manje senzokhokho wani okweshumi nani ingane zabazalwane zikhona ingane zabazalwane engakholwa ziyasebenza kodwa zikhipha kweshumi zigebengu zonqanywa mani asikhipha kweshumi mina ngasindisa utshuthi sesikhokho phakathi khipha kweshumi ukulanda esontweni uyicele nomthandazo ngabe uzokusiza noma ngabe usesikole noma uyingane yasesontweni noma ungane yaphi bonke ingane zethu engakholwa funeka khiphani ngomoya omuhle nawe khona lapho esontweni lakho nangaba ukho la khipha kweshumi yisho ningekhathalise nobani ukuba
nifanane na. Yebo. Sifanane na. Abathulula igolide esikhwameni yini balinganise isiliva esilinganisweni baqashe umkhandi wesiliva ukuba enze uNkulunkulu. Izenzo 26 verse 22. Ngiyaluleka sengiyahlala nje manje. Ngiyaluleka ukuphela. Ululeka namantombazana gqoke kahle namadoda. Hayi bagqoka amabhuluku asike emadolweni abantu bethu bazalwana. Amabhuluku asike emadolweni agqoka la ekhaya. Ngoba manje uyashintsha. Ashintshe. Isho. Izenzo 26. Yes, isho sike. Khona waGrippa wathi kuPawulu uvunyelwe ukuba uzikhulumele. Hayi 26:22 bazalwane. Yashashisa. Amen. Ngitholile usizo kuNkulunkulu ngimi kuze kube kalokhu. Yabona kabi yona le ndala njalo. Amen. Hayi usizo. Iyakhuluma le nayo le yakhuluma. Ngibona imithele yegolide ngafesheya kwelizayo. Lalela. Ya yime ngitheka mfundisi. Nawe bahamba ngapho. Kodwa hayi mina mfundisi ukufundisa iBhayibheli. Mkhulu lo muntu nimhloniphe siyezwa. Lo mama mfundisi. Swele iBhayibheli ufundela amakhosikazi. No, hayi. Khona amakhosikazi induna ziphi kanti ngoba umuntu uneyinduna namaphoyisa yonke into. Khuluma kabi yini makhosikazi? Ngizodwa ngiphisa phela. Ngiphuma kodwa mina ngiphuma kwelikude. Phuma kwamhlabi yalengana phuma ngapha iminyaka ngeminyaka 16 wamasethi ngishumayela. Inqwaba zabantu asebephendukile yonke into namasonto kuyadlula uyofuna inkolo ukuthi konke lokhu ngikwenza nje ngiyakholwa yini. Ungeke phiko uhlabelele kwathi ubuyingcwele ukanti ugila imhlolo. Kanti ugila imhlolo ukho ungeke phiko ushumela kakhulu njengoNdlovu nje ashumela phela kanti hayi uqonyiwe. Awayani ukushumela. Yakhula emphiweni. Baningi abantu ababambelele ngisholo emphiweni. Hlali umhlabelelo somkhululo efasiketheni. Akalungile lo muntu. Akadlulanga la ihlabeliseni aqonde kuphambalweni abese hlabele kusakeni isiphambano. Baze bathatha intombazanyana iyahlabele futhi lezayibona undindwa zihlabelela kuthuma. Bazayithanda abafana ayihlabeleli hlabela kushiswa. Hayi uyakholwa yini? Uyakholwa? Akahle futhi nihlatheleliswa umuntu ongasindisiwe. Niwazi lo noma intombazane yami kamfundisi uNdlovu ayisihlabelelisi thina ngoba ikholwa. Hayi kwakubi madoda. Ngoba ingani? Uphefumula umoya omubi phakathi kwethu. Hayi intombazane yomvangeli nansiya isikhulile iyahlabele isindisiwe yini? Izingane ekhwayeni imali ekhwayeni ithathe ingane eyiphumwe nikugogwa ibambele gogo. Ngiyahlanza ngehlabulu ngiphandwa umntwana. Hayi
hayi ngeke asefuni nginabantu kulunje bakhona abakholwa bakhona abangakholwa bangeni kulabo abakholwayo khona nje omunye wayengakholwa ekhilakila ezekhaya awubona uyantshontsha yisela utshontsha la kwami eqozwa kwami bafika abafowabo kumsebenzi lapha ekhaya wathi uthi naye ufuna ukuhlabelela naye ikhwaya phela yekwemukela umfundi yokuvale yokuphula bavela baphuma phela wena phuma phakathi kwethu wathi bangiqosha impela lo bangiqosha namanje ngoba abantu babamosha kanti yisela musubekezeleli into musukulwa naye musukwenza ilawu alikho ilawu ilawu wakho ulalela kulelo mkhwenyana futhi khona la emzini wakho ngeke ningahlakani phela nizohlakana funda mhlale imisebenzi yabapostoli 26 verse 22 kepha lokhu ngisizwe uThixo ngisebi namhla ngisebi namhlanje awu madoda ngisizwe uThixo njani ngisebi namhlanje ngeke wasethi ngisebi futhi namhlanje ngoba ngizwe uThixo Shekhaya wami bazalwana ayifuneki into ngeyona yokhona lutho ngithatha inthonje ebusuku ngitry umuzi ngifuna ukubona into encike eduze kumzomthi yakwabani funda kwamnandi wayisithi haleluya kwamnandi free bulalo uyabona lapha khona sasiyibambe naye la kushisa phansi awuzinikele phela noma ungeyena walapha musuhlala ungakhona musuhlala nje ungasindisiwe imbikabi lento yakho ukuhlala ungasindisiwe usuyafala sekuthiwa mkhulumelekile haleluya ayena ubelungile kodwa-ke enomfana walapha wagobe esiyathandana hayi asimama abantu abanomfana wakobesi hayi yena ubelungile impela kodwa nje manje hayi uqongile hayi ngikhuluma mina ivakelele ehlukwanisayo haleluya ngisho umfundisi wala igospel no mayelathi umfazi athatha omunye sindawo lungisa indaba yomfazi wakho nalo uzoziphefumulela ngomoya ombi qedela ncebo yakho kepha lokhu ngisizwe uThixo ngisemi namhla ngiqinisa nakwabancinyane nakwabakhulu ngingasho lutho ngaphandle kwalokho okwashunyayelwa abaprofeti noMosi abathi kuyakwenza phansi hayi mina ngashumana kuze thuma bazalwane kuyalahlwa ingane zakwethu sohlabelela manje obenza lokho-ke bese sima ngenyawo asizukuthandazela abantu sibambe izandla namhlanje sizomanje ngenyawo sithi wejehova nawuvula umphimbo wakho bonke laba abahlulekayo abafuna futhi nokuthandazela bangenyuka nje bathandazele bangabeki izandla soma lapha phezulu sitshela uNkulunkulu ukuthi basize uNkulunkulu uyababona thina sinalo mshophondo lokuthatha ingane ezobe ingane ayizange zathatha ngane eziku-8 ziyaku-10 ziyaku-9 zonke zazalelwa ekuthandazelweni nayodwa yazalelwa esibhedlela angisho ukuthi ningayi sekuyeni into ngoku siyezwana kuthandazwa ethandaza amakhosikazi ningahleki umuntu ohlaba usathane uqeda abantu bonke malonye ehlebela lo athi ungathi shu athi lo kade ngihlebele wathi ngingathi shu
Hawu nawe futhi nami mhlobo bani lezo wathi yena wezokubani nalona futhi uthe nami ngathi shu amen funda bakathele mfana shishisa yokugcina le awuzakhona into 13 verse 11 yokugcina le hayi ngeke kulunge mfundisi ngingashumayela ngasa kusala ngoba izinto ezilaka emzigwele afuneka umuntu aphola ubugwayi athatha inhlabathi impela ayifake emlonyeni wakhe ikhanda lakhe lithi khona abantu abanje usogwayi ingqondo manginaphemanga ngiyasangana mangengaphema nje ngivuka ngibe isikando hayi makwazi thanda indoda yakho yebo iyathetha yebo iyalwa yebo injeya yebo iyakonye yeke ithanda injalo wafunga wanesofa silashane awusayithandi manje makhosikazi ethu sihleli kahle nawo abekho abantu abangahiliziswa nekhaya bahiliziswa iphela manje futhi akuze kuhlalwe naphansi iyayiphelela yona nje nongazi ukuthi hawu uzothi lekeke awungifulayele nayiya sekwenze njani awenganisikezathi ukuxabaxabana umfazi omubo lokho khona yabi yabo funeka hlale phansi ayihlambulu ubani lodwa kayihlambulu ubani indoda isikhathele hlambulule uma ngafuneka ihlambulule kimi ungiphoxile hayi wenzela ukuzophoxa kulo muzi awuzelangu waze washo nawuthi wathi wamna nami uzophoxwa manje usuyaphoxwa yekani uphoxa makhatha nawe ukuthi ndoda ungahambi edolobheni uphethe isambulela uzubuye nesambulela ungaphethe lutho indoda ihambi edolobheni iphethe isambulela nesasambulela iyozibuya iphethe isambulela ayiphethe nasikwa ayiphethe nyama ayiphethe lutho imhlolo nje yendoda ithi ingena kubaluleka izinto ziyongena ekhabeni ziyocasha kanti le ephathayo indoda ephathayo heyi uqhamuka kwekade ngalo uya kuyo lapha kuyayibona iyehla lezinto simkade zombe naye sothi zibona neshekazi isambulela siyadliwa Shona mfana lapho ngisengumntwana ngakhulumisa okomntwana hayi maseKorinte 13 verse 11 ikhuleko zomfundisi salani kahle bazalwane Korinte 13 verse 11 khona sayithole ubani wathi na othi nama kangene namhlanje bangenile no4 izolo kwamkhenza uJesu la ulindeni ke wena awufundekise elokugcina elokugcina bazalwane izwi lami elokugcina haleluya inkozo le iyafundisa abonje bathwele kahle abathwala amakhosikazi bamba ngeenwele isukana ziyohlala ey'nqeni imsila yamatsho pontsho hayi mzalwane asiyivumele yona kona kahle umzalwane funda elokugcina shona bazalwane thokozani
nipheleliswe nithuduzwe nibe nhliziyonye Nipheleliswe ngiyaluleka phela ngiyaluleka kuphela namhlanje. Nipheleliswa ubungakapheleli kapheleliswa. Nipheleliswe nithuduzwe. Lalela futhi nibe nhliziyonye awu lapho ke nibe njani? Ya kajelani siyakajela uhambile lo ngento ukhuluma ngayo uhambile ungamone phethe nina la ukuthi hayi usomfana nje uhambe hlupheka ney'ngane ngena esikolweni ziphuma esikolweni ethukwa abantu benza konke nenkosikazi yakhe bathi yikho lokho kuyinkosikazi yakho okwedelelana noma ungasho uthangisho uyazi kunjalo wangakhuluma wangabalisa waphuma imbobo kuphela ophelele abantu wazamenyula uNkulunkulu wathi hayi awuye wayisithi uyothi ukuphuma uthathe ibhanti ulibeke pha lapha kasanda uyandawo la siyazwana na funda ngesizulu esidala 13 verse 11 kepha salani kahle awu salani kahle abazalwane salani kahle sobuyasibonana noma singabonananga ngoba mina phela iminyaka yami sengiyahamba ngizophinde ngingibone iminyaka engaka ngoba uyangibuya lapha 95 ngoba uyangibuya so akekho umuntu onje komntwana unkulu wawambona umuntu osekhukhile esebona uyami ajabulele khona lokuhamba uyezwa-ke ajabulele angathi olanga namaphilisi ajulileyo hayi noma ngingasangifile kusasa ngiyayibona indlela yezwa le ngiyayibona indlela ngesababona lobo buhlungu nje obangihlaba ngaleso sikhathi hayi besaba hlale bazafika isikhathi sekufika isikhathi funda kepha salani kahle bazalwane phelelani nithokoze nibe nhliziyonye nibe nokuthula khona uthi nibe nani nokuthula ulaka lubi umuntu onolaka mubi uthatha ingane ayishaye ngendisha mbaba ingane ayishaye ngesibhabele thatha uswazi bathi yeyi ufuna uyisho lokho wawuyaphi kuyisho njalo ulaka hayi ngitembi njengolaka ulaka yenye into kathela mfundisi nibe nokuthula khona uThixo wokuthanda nokuthula woba nani awazohlaniphile ulaka uthitha ulaka bese ngihlala phansi 29 verse 11 Isaka hallelujah hallelujah tumulake hallelujah amen sitshela uNkulunkulu angene kumuntu siyezwana na angeke angene kuwe ngoba uthi uthandaza hayibo awufuneki uyathandaza umuntu usekhona umthongo nabantu uvula nje amehlo
Ndlovu. Kwenkosi. Thandaza noma ungakwazi ukuthandaza uthi Jesu awungeneki moyingwele ngeke wenze lutho uma umoyingwele ungawutholanga. Manje nje nawungenawo uyanqapha udemelayise wenze yonke lento. Akanqapha mzalwane. Ngizozalwazi lezi zihlushwa abazukulu. Bahlupa abazukulu ufike walona imhlali siyaba izigodi bebelethi mkhilikithi yakwamhlabela lengayo. Hayi funda Amazwi ahlakaniphileyo 29 yamfowethu verse 11. Isiwula siyasazi isiwula sonze njani isiwula siyaphumisa lonke ulaka lwaso lukhipha lonke ulaka lwaso luthemelayisa likhahlela izinja likhahlela amakati unolaka lomuntu akangeneki nomuntu uyamkhawula ubuso bakhe bumnyama bublack awusazi ukuthi wenze njani noma ekhawula ukhawula edlula ngakasikhathi sakho akakhawulame abuza abantu akakhawula ninjani ngiyaphila hayi siyaphila hayi phakamethu ngiyafundisa hlala phansi phakamisa ayekunomngane wakhe abuyele wena musa akasidela umzalwane onabangane walunganga lento ayibanye qathana khona yithi isiwula siyaphumisa lonke ulaka lwaso kodwa emuva koqondileyo wolinga ukuthambisa oqondileyo yolinga ubalibamba lwebantu ulaka siyezwana na lezwanjani lwebantu kodwa bese ngithukutheleka kodwa ke hayi umuntu ukhethela ngaphakathi lutho okushama kubulala abantu bathi bakhiphulaka bagqome enkulu ingozi ulaka lihlale ngaphakathi lithi ngifuna qede ukuqhenya andenza qede ukuqhenya noma ndingangiqhenya ngizofinda la ningigqeme khona hayi yena inkosikazi nje ekhaya nendoda uyithanda uyiphukudla umnandi futhi ngoba bayiphakela into eyodwa yini lento ezinyoka makhaloni noma hayi no hayi namtela nokwami angisafuni makhaloni na ngindoda ngimnomzana noma ngimagana wazana lana ngamanje naye nawuphela indoda hayi yaphela lenkosikazi le kade ngihle lapha imalanithi into onzayo ontonto sayibona la hayi nobela uthi hayi kuyisela nemuva ngisuthi funda ukwazi ukupheka lindoda indoda ifuna ukudla indoda funda verse 12. Umusi uyayilalela indaba yamanga na zonke izinceku zakhe zimbi imithwalo yegolide ngaphesheya kwelizalo imithwalo yegolide bekanamaphayiphi siyakhinta manje senzenzani manje siyakhinta manje nawu liphimbi khitha wenzelani khona bakhitha abantu wena ukhitha uhloboni phimbi ndini amen yimikhala
Salwa. No Picoita. No Ibo. No Ibo Yoko. No Mama. Matilda. Hallelujah. Salana Baba. Papua the common Kheswa. Oya wapilo parati. Oza. Oza mlilo. Good Lord. Amen. Amen. Siyabonga. Akekho indikelayo na. Othi namhlanje ake ngingene. Awuze ngaphambili sondela. Masabi. Mabesaba abantu. Uyobaphathiswa nozayo. Abamelunga baya khona. Iyaphela ke yami inkonzo la. Hlale kahle la ekhaya. Banginesa kahle ngalala embhedeni emihle kwamnandi konke. Amen. Ukudla ke sakhula ngakho bazalwane. Sasikudla every day kodwa uNkulunkulu wasenza amadoda. Asikaze sithi obaba bashumayela ngathi. Hallelujah. Baba siyabonga baba umfundisi uNdlovu. Siyabonga kakhulu baba. Hey uJesu bazalwane kuthiwa amafutha umgcobo lifana namafutha ehle endebeni zika Aaron. Ubaba uyafundisa uyaqondisa kodwa ibandla uyalizwa lisekujabuleni. Ukhulume konke khona engiyithandayo ayikho nje neyodwa ubaba into engiyihlale naye sayixoxa. Ngowakudala ngempela nawo. Ngithi nje uzukhuzele besehla senyuka sikhulekela abagulayo sazawushona le phansi koChrisis. Ubaba akukhulumela ukuthunywa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngakho bandla likaNkulunkulu izwana umoya kukhulumayo eWhite City. Niphenduke nikwenze uNkulunkulu uzonibusisa. So ngene sibusise emakhaya ube kumele uNkulunkulu uqobo lwakhe. Hallelujah. Baba ngibongile ngizwile ukuzalwa namhlanje. Kithina abefundisi bazalwane kuba nzima ukuthi uqalaze emuva akasekho noyedwa wagcoba. Kodwa uNkulunkulu uthe ondla nanka amadodana amile nawo babulala hamba wabheke. Siyabonga kakhulu baba sokupha imali enjengemali. Sizongena esidlweni senkosi bazalwane kuya umuntu obhabhatisiwe waye emanzini amaningi ongabhabhatiswanga eglazini ongachelwanga ngeglasi nangebhodlela futhi ozivumile izono zakhe. Hallelujah. Kodwa onento othi nje ngenze ngimkhulumisa ngakhothe endololwaneni ayi imiceleni. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngifundeleni izwi lenkosi kwabaseKorinti. Wahazulwa ngenxa liwala phakade li usengisifihle kuwe Fihle
namhlanje bazohlanganyela nathi esidlweni senkosi. Umoya oyingcwele uyakutshela uma kusisidlo athi yiyamande yoyihlambulula. Ngisomfana ngama mid-90s eOrlando. Ngibona ukuthi yindi queue ngesidlo and mokhuluma nobabulala akasabusi usejahle enkonzweni. Kabuka lento okuyihlambulula ngingalitholi ithuba ayilunganga. Ngashintsha ngayihlambulula ngoloyibili. Monday iBible study ngolosibili inkonzo yembiko ngolosithathu inkonzo yofakazi. Ngihamba ngesitimela. Ngoba lobu uvilo nabo ilento ukuthi lobo wakho nje uwazi uBible study. Hallelujah. Ngesitimela uchorus lead ohlabelisa ohamba ngesitimela. And umtholo umfundisi phakathi nensuku u2 hours uyamqeda nihleli. Ukhuluma ngawe hayi ngomunye umuntu. Ngawe umuntu owonakele uwe hayi omunye umuntu. Kahle kahle nisihlambulula laphi vele la eWest niphilaphi. Mina olamudaba likhona kuba ubengameli uMantshinga. Lukhona kuba usihlalo. Wena lupho la kudaba. Ubani okululeka spiritual. Amen. La asimi bantu abakwemanje siyaqhubeka. Nonke kwiBible study ngifuna la ngomsombuluko olandelayo mhla ka13 nonke la. KuBible study ila sibuza khona kunalento ingane zethu ezithole euniversity ethi uNkulunkulu wenza ukuthi uAdam noEva one kwatshela umuthi ensimini yaseEden. uNkulunkulu akahlangene nokona kaAdam noEva. Wrong doctrine, into wrong le. Akukho noyedwa uNkulunkulu umuntu amlingayo ukuthi adle izona akekho. Jesus. Yes. Ningalikhathi iBhayibheli nilibhekise phansi. uNkulunkulu uma abaphristi bazalwane beworship eTempelini babenza ukuncenga uNkulunkulu angamqedi umuntu abuyele. uJesu umphristi owangena endaweni ephakeme wafa kwaba kanye. Uyinhlawulo yezono kube kanye. Njengoba uqhubeka udla izono usindisiwe uyiphi inhlawulo yakho na? Ekseni uNkulunkulu uthi akekho umuntu ovele aye ngasese engazange ezwe impawu zokuphiswa. Amen. Wonke umuntu uya ngasetoilet ukuthi ngixinekile. Akithi uyasizwa nesono ngiphiswa isono manje. Asiveli isono sibamba umuntu simkhuhle phansi. Kuqala imizidlo imicabango nengqondo esigwegwe uthule naleyo nto. Bese kusathane ithi uma ngabe inkaluko isithatha indawo umuntu iyamthwala ke ayokwenza isono. Kuhlangana nesono ethile neShoprite usuwile njalo. Ungabe umaginqikane. Ungabe umaginqikane womzalwane. Pelepele engcwele. iTestament elisha lithi ithabenele kaNkulunkulu libantu. I-worship nayo emzimbeni yethu. UThixo la kulomzimba. Akusafuni ngibheme insangu nama-mandrakes. Ngibe umfundisi oqhunywa insangu. Siphila impilo omngcwele sisemhlabeni. Wena ongenawo amandla ungawasihlukana nesono woza sizokufundisa. Kuyafundisa ukwehlukana nesono. Ngifundele verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nengalinika khona ukuthi
Inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi uPaul la uqondisa ibandla uthi mina ngakwamukela inkosi ngangingekho ebandla wayengekho kwi-upper room uPaul wayesesigebengu ezingela amakholo istatement sakho uthi ningamangali ukuthi mina iLord Supper isidlo ngisithatha ngikuthatha enkosini lo engikhuluma ngayo uma sishumayela akuyona into esiyintombe koThixo Chase into esiyamukela enkosini nesiphilayo yes Jesus hallelujah yebo lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule yebo kanjalo wathabatha lesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule ngokuba njalo xa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi ize ifike ngakho ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi kodwa umuntu akazihlolisise khona ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha bazalwane abasha nabadala sekulandiwe umuntu akazihlolisise kuvela lapho ukuthi angeke ngikwazi ukudla ngenhlambulukweni akekho umfundisi ohlola abantu kodwa umuntu yena ngaphakathi uyazihlolisisa akekho uba umshumayeli ohlola abantu kodwa yena umzalwane uyazibuka ngifanele na ngingahla na lento ebekushunyelwa ngayo ngikhululekile na ukudla yebo ngakho ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi umuntu unecala mangakho amacala onawo udemelayisa unxapha yonke into uma ungazihlolisisi udla nje engathi udla ikota nobhamshawe unecala uma ungawehlukanisa umzimba wenkosi unecala mangakho amacala onawo usuke ungekho right uma unomoya ingcwele noma nezilimi ezingakutshela ukuthi uyisoni uqhubeka ushobhodozi mashani kodwa ubumdaka ungcolile ube umdaka wonke umuntu ufika wena wonke umuntu ukhwathi umsila mawuza wathengwa ngegazi haleluya wathengwa ngegazi eliqabileyo kukhona imfihlakalo lalani ngimtshele uNkulunkulu ngembulela ukuthi why kufakazwa kuyihlandululo egospel ilento kufanele simvume njalo uJesu ilento kufanele sihlanze njalo uJesu nokuthi abantu sithi abafakazi umfakazi uthi uJesu uyinkosi ngoba kumele ubuye umvume uJesu ngoba abanye abantu bavuma uJesu babe bavume nama-altare amakubo ayepepheni lapha ngikhuzile ekuseni ngathi nje uma ungibingelela mina sihlela ungathi ubingelela umsamo omuhle uyangiconfuse mina ngumZulu ungathi nje ubingelela umsamo omuhle mina umsamo ngazi unomhlwehlwe nomlahla nkosi angibona umsamo mina safelwa bazalwane kwafanele ngiyekwe ngingasindiswa
ngenzela umusa kwasusizono zami ngavula amehlo ngabona izono ngingeza kanjani sekuhlanziwe ngibuyele odakeni na wenzela umusa musa ukhuluma kakhulu wenzela umusa uthi noma ithanda ngakudedela udla imbamba uNkulunkulu mayithanda ngakiyeke ubuyele ezonweni zami umusa sibaphile isandla sinamandla ngimthandile obafakazi athi ngizamile ukuyigeza nokuyilungisa sengiyekele esandleni sikaJesu awu Nkosi babambe abazokhasa ngamadolo beguqa bebanjwe inkosi ungafuse bathandaze nango 12 ebusuku haleluya usane wephezulu amandla atholakala nebungcweleni amandla sebungcweleni thintithi ukulembu thintithi iqabuqabu eyisenhlizweni kungathi inkosi imivela ingavela noma inini ungabheki abantu asebebadala kohamba bona singakungcwaba kusasa umusha ake sikhuleke baba wethu nasi isinkwa sakho wasithatha wasihlephula wathi mina ngomzimba wami idlala ubani inkumbulo wathi nanti igazi lami phuzana ubani inkumbulo ay baba futhi inkumbulo ebandleni lakho baba liyahlephula lizodla manje idlanale egameni likaKristu Jesu amen obaba mabeza bezonikeza ngenyanga ezayo kwesoveza indlela entsha elula sizoyichaza ke soqala kuba bekommitini egameni lika Jesu since ke kuvela iCovid bese ngakashintshi kule othathu zihlubele wena kodwa nje umuntu osendisiwe ubhabhatisiwe yena odlayo egameni lika Jesu obhabhatiswa kanye kuthiwa egameni lika Yise lendodana lika Moya Ngcwele sifana hayi ofakwe kathathu amen kodwa omakoti ngicela ukubapha mina ngokwami sishingoma egameni lenkosi